Inyosi yesilo uBuzetsheni Mdletshe ithi ukushiqilela izindaba zaseNdlunkulu ezinkundleni zokuxhumana kukuzidonsela iziqalekiso. Akukho okurong isilo esikwenzile ungazi ukuthi kungaze kuthiwa wonke umuntu akeze. Uma isilo sikhuluma nomuzi waso ukuthi angikufuni lokhu ngifuna lokhu ungakwenzi lokhu ukwenze lokhu ubani onelungelo lokukhipha ukukhiphelana. Wena kokuthathayo ukukhipha ukuthi uzohlomulana ngokwehlisa isithunzi sesizwe ngoba wena uthi wenza ngoba wenzela ingonyama. Kuhlatshwa yikhwelo lokuba kugwenywe izenzo zokudicilela phansi isithunzi sengonyama. Cela baba nabasendlunkulu namazulu amahle ayiphathe kahle entweni esuke iphume ngokungafanele. Ngeke ngisho ukuthi kuhle kodwa futhi ngeke ngisho ukuthi kubi kodwa nje kufanele bese kuthi uZulu impela nje ungumZulu ujabulela lokho. Inkosi yakho ngeke ube naye enye inkosi kulomhlaba onganeno ngaphandle kweyangale ezulwini. Lokhu kuqoshwa kwesilo kuyinto embi kabi ngoba ngokusemthethweni noma ngesona isilo nje umuntu ubaba wekhaya nonkosikazi wakhe bevale endlini bekhuluma. Asikho isidingo sokuthi kuthathwe leyo nkulumo ikhishwe enekelizwe kukhulunywe wonke umuntu. Ibutho njengengubo yesilo lithi ikhona imizamo yokunqanda ukudicilelwa phansi kwesithunzi sengonyama. Kukhona kuningi esikwenzayo ngoba kwakhona lokhu abakukhiphayo sikwazile ukuhlala phansi nabo ukuthi sibatshele ukuthi i-wrong lento ayenziwe. Kufanele ngelinye ilanga abantu bakuthola ukuqonda ukuthi lokhu uyakwazi ukukhuluma nakho esigabeni sakho, lokhu akwazi ukukhuluma nakho esigabeni sabantu abadala. Labo abaqopha ingoma noma ngingakayizi ukuthi ithini angikwazi ukuthini kodwa engikwaziyo ukuthi mhlawumbe ngesigameko umuntu asithandayo nosazile nesimkhulisayo angahlabelela ngaso kodwa nje thina asikwamukeli konke lokho.